Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to our fans on the TV. It's the Patriot Premiership. Orlando Pirates 1, Mamelodi Sundowns 1. I'm joined by Junior Mkijimi, Nombogoto. Yebo. Before ngikhuluma ngicela ukukhuluma isidoko usifakile Steve. Angikhulumi nomuntu ofaka into eyelo. Ushamntana. Ngalokhu ungcono ntwana yami. Okay. Igame idlale kamnandi. Bengathembi ukuthi ngawuma ne-point la. So ngibonga le 1 point abanginike yona. I know ukuthi esigodini bayophuma na 0 point. Angeke babuye esigodini Steve. Umfana wami uDansini bekuye omncane lapha. Migame ayicala bekathukile. Agame so relax. Avule into asinike into anayo. Udlalile umfana angabonanga ama mistake. Just ngibone ukuthi bekathukile kuphela. Urelaxile, wasayela igoli, wasave Steve. Ngathi ngibona ingozi Steve. Ucoach wethu ngathi uthola injury. Lento yakhe yogijima ya celebrate ekhoneni. Solo kabafana bafaka amagoli. Ucoach wethu ugcina athole injury. Ngokugijimela yo celebrate amagoli. Uyathola injury ucoach wethu Steve. I-Chiefs i-favor abantu ama-fans we-Chiefs ba-favor i-Chiefs but bathanda ibhola elidlala i-Orlando Pirates. Iyangitaka mina Steve. Which means bayasaba ukuphuma kule jezi eli-yellow bafaka ijezi eli-black and white or ijezi eli-black. Bayasaba Steve. Ngeke ufavor team yakho uzothi i-Pirates idlala ibhola elimnandi. Mina i-Pirates noma ingabheda njani idlala njani ngiyohlezi ngiyi-Orlando Pirates. Ngiyohlezi labafana ngibafavor. Noma ingadlala idliwa or njani noma mina iPirates idliwe angivumi ukuthi iPirates idliwe. Ngithi mina iPirates winile ngibonanga iPirates idliwe. Ngiyithanda le team. Namanje ngithatha imali le buy abantwana ngize Loftus. So I don't know ukuthi manje ngoyenza njani. Mina manje ngihlanganise for le mali le buy ngidlile. But noma ngidlele ukuthi bengizobukela iOrlando Pirates. I'm happy. Ngohleza ngihappy kuOrlando Pirates. Love you. Thank you mama. Kiss ngeke ngikunike ngidrowile. Hayi. Baba yini? Man of the match. Steve, man of the match. CM Steve. Steve uyadlala lo mfana Steve. Steve iPirates ngalenye indlela Steve. Ngeke uyiconfirm iPirates Steve. And angeke uthi uyayiplanela iPirates. iPirates ngeke uyiplanele Steve. Sithama ngetindlela eziningi Steve. Every game isitshintsha style nje. Siyabulala Steve. Yabona namuthi baba expect bombule bombatha sifake bafana nemntanjela na dancing. Tabanga Steve tuka makehla la besidlala nawo la. Ngiyabafana labancane nje. Pirates Steve itokubulala. South Africa yonke kunukela iminyonyo. Mina kulabantu abayithuka bamela ngeyi5 ngiyohlangana neSundowns ngicela ningiphe lamaqanda angazi aboyiliwe or afryiwe mara ngicela ningilethele wona moving ngeyi5 bye bye. Thank you.